thank you, Lou. Baba Mshumayeli ninjani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Konje sikhuluma namaphi uMshumayeli la? Khuluma noMshumayeli uNcube wasenqabeni Thempele. Baba Yebo. sikiphi izwe la Mshumayeli? La sisegoli Ba Vosloorus. ba Lapha khona ibandla noma iThempele laseSukumane Vosloorus. Licele uShembe kuba alivakashele. Njoba ke nibona abantu babukeli bendaba enkulu. Njoba nibona abantu bebaningi kangaka nje uShembe umsebenzi wakhe awuzele emhlabeni uzela ukuzotshala lapha kubantu. Uzobuza komunye umuntu uthi uzotshala na? Uzotshala imbewu yasezulwini. Ngoba njengoba nazi kakhulukazi laba abakholwayo ukuthi uNkulunkulu wamxosha uSathane ezulwini wathi akeze emhlabeni. Manje ke kwatholakala ezulwini ukuthi uSathane emhlabeni njobe eseyibusa kudinga uNkulunkulu athathe ingcenye yakhe ayilethe lapha emhlabeni. Wayesethatha kuShembe. Wathi Shembe hamba uye emhlabeni. Engaqali ke ukwenza leyo nto uNkulunkulu njoba sizwa nomlando weBhayibheli wathuma uJesu kubantwana bakaIsrayeli. uNkulunkulu ke wathatha ingcenye yakhe le ewuShembe. uShembe uyingcenye kaNkulunkulu. Wathi akeze lapha emhlabeni azotshala imbewu. uShembe into afika yenzeke kumuntu akafika enza izinto eziningi. uShembe ufika atshala into yakhe enhlizweni yomuntu ebese lowo muntu ebese emnika imiyalelo ukuthi ngicela ukhulise lesi sithombo. Lesi sithombo uShembe asitshala ngaphakathi kumuntu asichelelwa ngamanzi. Utshala nje umuntu wakho ingcwele. Lo muntu oyisithombo sikaShembe achelelwa ngamanzi uchelelwa ngalemkhosi njobuzwa nje kukhala igubhu. Laba abantu abasemgidini bayochelela izithombo zabo uShembe ayitshala ngaphakathi kubo. Ingakho uShembe maye endaweni uyathumela abefundisi bakhe ukuthi abahambe batshela abantu bangakulowo ndawo. Njoba ninazi naseBhayibhelini uJesu mayezo endaweni wayethuma abafundi bakhe kuqala athi abayotshela abantu ukuthi baqoqana abantu bayolinda kulowo ndawo. Ingakho uzwa iBhayibheli lithi indoda uZakewu yathi ifika nayo ifika endaweni enjengale lapha khona uJesu ayibizele ethi aqoqwa abantu ababizele khona. Yani mayifika le ndoda yafika abantu sebebaningi. Yayisithi le ndoda hawu ngizokwazi kanjani ukubona lo muntu ekuthiwa mkhulu uvele ezulwini onguJesu Kristu abantu masebebaningi kanje ngoba mina uNkulunkulu wangakhanga mfishane. Yayisifikele umqondo le ndoda ukuthi ayigibele phezulu esihlahleni. Yagibela phezulu esihlahleni abantu yayisibabuka phansi ifuna ukubuka mase kufika lo Jesu. Kodwa uJesu wathi mayesefika le ndoda ayikazi imbone ngoba laba abantu basezulwini mase bephakathi kwabantu basemhlabeni awukwazi ukubabona ngoba akusho ukuthi uShembe ungangale moto isiqu sakhe. No, isiqu sakhe nje siyalingana nesabantu. Ukuphela ungaphezulu kwale moto isiqu sakhe ngemsebenzi yakhe. Yathi mayisihlezi le ndoda esihlahleni yezwa nje izwi lithi yehla Zakhe usengifikile. Esefikile uJesu noShembeke nje babona abantu bebangaka la beyaluza. Usefikile uphakathi kwalaba abantu. Ukuphela ngeke uzumbone uma ungamazi uzwa ngoba usuyalelwa. Kuthiwa nansi inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu. Mkhulu uShembe ngemsebenzi. Hayi ukuthi mkhulu mhlambe ngesidumbu, uyombona ngesise esikhulu, umkhabo omkhulu, nentamo enkulu, nekhala elikhulu. No. Umuntu wasezulwini akabi njalo. Sesifikile ke kule ndawo ayikho into eningi esizoyilanda. Thina esesingamaNazaretha esesine ithombo ikaShembe ezitshalwe ngaphakathi kithi sizolanda umoya sizophuzisa lezi ithombo uShembe ayitshala kithi abangewona amaNazaretha. Bona sithabeze nabo bazophuza ngoba lapha kuyaphuzwa lapha kuphuziswa inyama. Kuba umusa nje uShembe uma enabe kuwe waze wanaba ngisho enyameni. Isikhathi esiningi uShembe unaba kakhulu emoyeni nasenhlizweni yomuntu. Lokho ngichaza ukuthi kuleli bandla akuthwalwa la kukhonza uNkulunkulu la kuyenzeka ufike la zonke izinto oyibona ayitholwa abantu ungayitholi. Kuyakwenza kuShembe akunika ingcebo yasemoyeni. Ingcebo yasemoyeni imnandi ngendlela esimanga ngoba ayikho khona umuzwa abantu abangawazi omnandi ngendlela esimangaliso, omnandi odlula zonke izinto. Umuzwa wokwenama
wenamela uJehova. Ayikho into emnandi njengaleyo nto. Leyo nto mawunayo ngaphakathi kuwe, ngisho ngakuthiwa awusebenzi, ngisho ngakuthiwa awuganiwe, ngisho ngakuthiwa awunamuzi, ngisho ngakuthiwa awunamali, kodwa mawunalo muzwa wokwenama, unamela ushembe, unamela uJehova ngaso sonke isikhathi, wena emoyeni wakho uhlala unamile, unamela uJehova, unamela ushembe. Ubuke kunonkosikazi ungenayo, ubuke kunemuzi ungenawo, ubuke kunemali ungenawo, yini na umoya kaNkulunkulu uphila ngaphakathi kuwe. Lokhu ngokushiswa yini na? Khona umuntu okholwayo ovuka hamba esontweni njalo ngeSabatha, nangesonto maye ngumKristu avuka ahambe aye esontweni, kodwa thothi lo muntu akasebenzi, thothi lo muntu akanamali, thothi lo muntu akaganile, thothi lo muntu akaganiwe. Ngithi kulowo muntu akuyona imvunulo yokukholwa leyo. Lokho isiqhamo osuke usuyiphiwa uNkulunkulu makunamafindo asenhlizweni yakho. Akupheka uNkulunkulu athi angikuphi imali yokuphila, angikuphi umsebenzi, kodwa iqhamo zokukholwa ukwenama ngaphakathi kuwe. Ukhulula inhliziyo yakho ihlala inamile, wenamela uJehova. Lo sukumkhonza, ungabe umKristu, ungabe uyiNazaretha, ayikho into ebaluleke njengokuthi wename, uhlale wenamile, wenamela uNkulunkulu wakho omkhonzayo. Ngoba usizi olukwembethe into yasemhlabeni, wena ngaphakathi kuwe kufanele kuphile ukujabula kwangunaphakade, okukwenama, wenamela inkolo noNkulunkulu omkhonzayo okholwa kuwe. Ngiyabonga ababukeli bendaba enkulu emakhaya. Ngicela mhlambe Mshumayeli ungakobale, ngiyazi ilanga liyashisa. Yebo. Ngikuza ukhuluma izinkolo uzihlanganisa, kodwa ngeke ngizwe abantu bebekhuluma bathi hayi mina ngiwashembe ngcono, mina bengicela mhlambe usitshele ngobungozi bokwehlukwana, kakhulukazi sina sisizwe simnyama silekhona esibanga indaba kaNkulunkulu, indaba kaNkulunkulu. Yiphi indlela ekumele uNkulunkulu munye ukuphela, abantu abanayo understanding. uNkulunkulu munye wayesenaba. uNkulunkulu wayengesona isilima ma engidala, engenza ngibe emnyama, engangenzi ngibe umlungu. uNkulunkulu wayengesona isilima uma edala umlungu emenza njeya, engamenza abe njengami, abe mnyama njengami. uNkulunkulu wayengasona isilima uma edala umndiya, umuntu amenze abe umndiya. Wayengasona isilima. Abantu abangenzi engathi uNkulunkulu uconfusekile. uNkulunkulu akekho confuse. uNkulunkulu ayikho into ayenza engenaso isizathu. Yonke uNkulunkulu into ayenza unesizathu. Njengoba athi ushemba kehle eze lapha emhlabeni, uyazi uNkulunkulu uthi wenzani. Njengoba asusa uJesu ezulwini wathi hamba uye kubantwana bakwaIsrael, wayengasangene uNkulunkulu. Wayazi ukuthi uJesu uyadinga, umuntu ofana noJesu uyadingwa umhlaba wonke. Kodwa abantu abakholwayo abangenzi engathi uNkulunkulu wayesangene ma ethi uJesu akaye endlini kwaIsrael kuphela. Njengoba ushembe emlethe kuleli lizwe, akasangene uNkulunkulu. Wayengasangene ma ethi ushembe akeze azokhumbula indlu kadingana nosenza ngakhona echitekileyo, ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Wayengasangene uNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu ehlisa inkolo yobuNazaretha wayiletha lapha emhlabeni, ingoba wabona isidingo sokuthi inkolo yobuNazaretha njengoba isezulwini ingekho emhlabeni, iyadingeka emhlabeni ngoba abantu bazolahleka. Lento ushemba afika wayifundisa amaNazaretha yayingekho lapha emhlabeni. Thina kunezinto esizaziyo njengoba singamaNazaretha, esizaziyo, esizenzayo, esifundiswa ushembe eyingekho lapha emhlabeni, kodwa esithi masihambe emhlabeni sifice ezulwini. Ushembe wehlisa into yasezulwini wayiletha emhlabeni. Ingakho amaNazaretha akhonza ushembe unyazi lwezulu. Ayikho into efuna ayiqaphele nayi nekufanele ayigade njengalabo abantu abathuka ushembe. Angiphinde, amaNazaretha kakhulukazi lawa akhonza inkosi unyazi lwezulu, ayikho into efuna ayiqaphele ayigade njengalabo bantu abathuka ushembe. Ngoba labo bantu abathuka ushembe kunomoya, imimoya ke mibili, umoya wasezulwini nomoya wobumnyama. Uma umuntu ekwazi ukuthuka ushembe,
uShembe kuthiwa uvele ezulwini ethi uyakholwa. Lo muntu obvious akanawo umoya wasekukhulweni, unomoya wasebunyameni. Akamuseka amaNazaretha ukunaka labo bantu. Ngoba laba bantu banomoya obembethe. Uma ke wena uya kulaba bantu uyodebate nabo, kuzokwenzeka kuye kulaba bantu kanti inkolo yakhe incane, kanti nomoya kaNkulunkulu okuwe uncane. Bafike laba bantu ithi inkosi ilanga, umoya omubi uyakwazi ukungcolisa umoya ongcwele, uqede uzubuze kuphela ungcwele kumuntu. Ingakho ke mawunomoya kaShembe ayikho into efuna uyigade njengomuntu ongenawo umoya kaShembe. Ayikho into eyingozi njengaleyo. Uma uhamba nje uyakulaba bantu uyohlala nje uhlala ubekela isihlalo la nalomuntu abekela isihlalo lapha, ni debate nalomuntu, udebate nomuntu ongenawo umoya kaShembe, kungenzeka uphume kuleyo debate sewufana naye. Kungenzeka ngoba ithi inkosi ilanga ngithe ngilele ebusuku ngabona kulwa impi, kulwa ingilosi zasebumnyameni zilwa nezingilosi zasezulwini. Ithi inkosi into engiphathe kabi, ngibone ingilosi zasezulwini zihlulwa ingilosi zobumnyama. Ithi kwase kukhuluma izwi lathi izwi Shembe, njengoba ubona ingilosi zasezulwini zihlulwa, leyo nto kuchaza ukuthi inkolo kaNkulunkulu izokwanda right emhlabeni beningi, kodwa kaLucifer izokwanda ibeningi idlule yasezulwini. Ingakho ke abantu abaningi izinkolo eziningi umuntu ame phambi kwebandla aligcotshelwe aliphethe, kodwa yeke ukululeka nokufaka endleleni abantu abagcotshelwe athukane noShembe. Manje wenzani na? Wenza lento eyishiwe inkosi inyanga yezulu. Ithi inkosi inyanga yezulu igama likaShembe umakwe waliphatha. Noma ngakuthiwa uliphatha kahle, noma ngakuthiwa ukhuluma kabi ngalo, kodwa umake waliphatha liyabhaleka enhlizweni yomuntu. Ngabe lo muntu yomkhonza uShembe, ngabe lo muntu manje bona babona ukuthi bavula abantu inkungu ukuthi nangu uShembe, ngoba ngeke uyithuke into ingakukhathaza enhlizweni. Ubona into uyimele uyithuka nje njalo, lo nto iyakukhathaza enhlizweni. Kungenzeka ke kube uthi wena uyayithuka kanti uyayandisa. Lithi uthi umlando okukholwa iselesele lafela inkanyezi. Yabuza inkanyezi yathi ungifela nje ngenzeni. Unyazi lwezulu alikaze lithuke umuntu. Liyalibuza luthi lungithuka nje bathi ngenzeni. Uyabona uShembe ngendlela abantu abamthuka ngayo, kodwa la kulelizwe esikulo akekho umuntu onebandla elingangeli kaShembe. Laba bantu yini laba ayibona kuShembe ongayiboni wena umthukayo? Babonani laba bantu abangaka? Yini le abayibona kuShembe unyazi lwezulu le ongayiboni wena? Safuna ukubuza uNkulunkulu wakho okuwe omthandaza ukuthi yini mina uShembe ngingamboni, ngoba uShembe uvele ezulwini. Into uzobuza komunye uthi ngikuthathaphi ukuthi uShembe uvele ezulwini. uShembe nje obekhona la emhlabeni inkosi unyazi lwezulu. Laba bantu abaningi abakhonza uShembe, abaningi inkosi unyazi bebengayazi. Bayibona ebusuku belele beyikhonjiswa okhokho babo. Omunye athe sesibhedlela kufika insuku zakhe zokuhamba emhlabeni, uhamba umphefumulo athe hamba kalambathwayo emathafeni ngale ahlangane noShembe unyazi lwezulu. Abesebuza omunye avuka abuza engelona iNazaretha, avuka abuza lo Shembe kuthiwa unyazi lwezulu utholakala lapha, utholakala ebuhleni. Ahamba umuntu athi awukwazi ke uthi ngathi uma ufika la nje oba siseFosloras namhlanje, ngithi ngifika la eFoslo ngibona umuntu engambone ezulwini, ngoba kuyiqinisela imsulu ukuthi abantu uNkulunkulu uyabahambela ebusuku belele. Uma umtelele usuke engafile, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha umphefumulo womuntu elele, awuthathe awubeke kwenye indawo. Uthi ulapha eGoli akuthathe akubeke eCape Town, uthi useCape Town akuthathe akubeke kwaZulu Natal. Nangokwempilo uyakwazi uShembe ukuthatha uNkulunkulu ebusuku lele akubeke endaweni engekho lapha emhlabeni. Ake sithi uShembe umaziki, akuthatha uShembe ebusuku lele, uNkulunkulu ebusuku lele akubeke endaweni zangalelizayo ekwelizayo. Ake ngithi ungumKristu,
awulona iNazaretha. Akuthatha uNkulunkulu lo mkhonzayo wena akubeke ngale kwelizayo bese uficana noShembe. Uma uvuka lapho uzokhuluma luphi ulimi? Uma uvuka nje lapho kulobo budongo iluphi ulimi ozolukhuluma? Ngomuntu okudala ozoyifuna uzobuza ukuthi uShembe ubani. Bese bekutshela bethi uShembe unyazi wezulu utholakala kuphi? Utholakala kwaZulu Natal, eNanda, eBuhleni. Awukwazi ukuthi ungathi mawugibela usuka la uya khona ufika ubona umuntu ombone ngale kwelizayo ebese ungamlandeli lo muntu. Ilonto ke yandisa ibandla likaShembe. Noma bakamthuka bambeke ziphi impandla inhlamba lokho inhlamba ayinamatheli. Ayinamatheli even thina abantu. Wabona umuntu angakuthuka akwenzi nothing. Kodwa mawuqhamuka kubantu bebengekho la ubuthu kwakhona baye bangaboni ukuthi lo kade ethukwa. Ukuphela makade uthuka umuntu noma umhleba eseqhamuka umuntu oyayafe enhlizweni akuyena lo muntu okade umhleba kufa wena okade umhleba usuthi hey nangu lo muntu kade ngikhuluma kabi kanje ingakho uNkulunkulu ebhala ukuthi ungahlebi. Sengikhulume kaningi babukeli bendaba enkulu emakhaya asisondele uNkulunkulu isikhathi sisavuka ube nestembu ngoba la emhlabeni sekuyingozi ukuphila ungenaso istembu ngoba uSathane la emhlabeni ufike ngeinkani. Kuyabulawana, kuyarepwana, icorruption idlala ubi. Ngakho ke kufuneka manje umuntu onestembu. Istembu ke asibekwa izinto eziningi kumuntu. Sibekwa ilezi zinto ezisihlanu engizoyibala. Ungabe uyakholwa? Ungabe kawukholwa? Kodwa lezi zinto ezisihlanu engizoyibala izona ezenza umuntu abe nestembu futhi lezi zinto ziyakwazi umuntu kumfaka ezulwini ngisho bengasonti esesemhlabeni. Ngoba ukusonda noma ukukholwa into leyo uNkulunkulu ayabela abantu bakhe abathandwe uye. Ukukholwa kusikhona okaNombala. Ngiyobona emasontweni engathi imsindo nje alikho isonto elingenawo umsindo. Ingoma emasontweni sekwanda nabantu abangakholwa baze bagcotshweke okubucayi. Kuyingozi ke mawagcotshwa umuntu mhlawumbe oba umshumali njoba ngumshumali engakholwa. Engenazo lezi zinto ezisihlanu engizoyibala. Ngoba lezi zinto ezisihlanu izona eziqoqa umoya kaShembe ziwusondeze kumuntu mangabe ungumKristu ziqoqa umoya kaJesu ziwufake ngaphakathi kuwe ziwenza umoya kaJesu uphile kuwe ungakwazi ukuthuka umuntu engakwenzanga lutho olubi. Ngoba ukwazi ukusukela umuntu nje umthuke lapha kude engakazi akwenze lutho olubi ingoba umoya kaShembe awukho kuwe ingoba umoya kaJesu awuphili ngaphakathi kuwe. Uma ukholwa usendlini esonto ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nothando. Ube nothando ungakhethi abantu. Thande nje Nombala. Uthando kube yinto esenhlizweni yakho. Ngoba uNkulunkulu unjani? uNkulunkulu uluthando lwesimkhonzayo. Awukwazi ukuba yikholwa ungenalo uthando. Okwesibili, ayikho into eyinkinga njengomuntu osekukholweni osendleleni kaNkulunkulu ongenawo umusa. Ngoba uNkulunkulu uumusa. Ayikho into ebaluleke njengomusa kumuntu nje okhona ophilayo emhlabeni. Ungabe uyakholwa, ungabe kawukholwa. Ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nomusa. Ube nomusa nje ungeneke nje umzalwane, ungeneke nje. Kuthiwa umfoko asibanibani, inkolo yamzuza. Yini na unomusa. Okwesithathu, ayikho into embi njengomuntu okholwayo onenzondo. Khona umuntu okade ekholwa azonda umuntu engakaze amenze lutho olubi. Ayikho into eyinkinga njengalo ngoba mawenza lonto usukuzenze isigqila ngoba uma uzonda umuntu engakaze akwenze lutho olubi uNkulunkulu usebenza ngesizathu. Uyayethi mayesebheka ngoba uma wenza into noma ngabe yini hlala enhlizweni. Igcekeke lokudlalela uNkulunkulu mayefika kumuntu inhliziyo. uNkulunkulu ngabe kungathiwa uthandaze wacelani kuye mayeseletha leyo nto uqala ohlola inhliziyo yokuqala ukuthi lento obuyicela kuye ikhona enhlizweni yakho. Lento obuyicela kuye njengoba uyicelile ufanele ukuthi akunike noma mayekunika uzokwazi ukuqhoshela abanye abantu ngayo.
Ziningi izinto esizicela kuShembe angasiniki. Ngesimanga sokuthi ubona inhliziyo zethu mayese kunikile lento uzokwazi ukubulala abanye abantu ngayo. Ayikho into enzima njengekholwa enenzondo. 4 ayikho into eyinkinga njengomuntu onegqubu wamona ngo2010 u2025 namanje akakakuthetheleli. Kodwa ukwazi ukungena endlini yesonto athandaze. Ngoba esontweni akekho umuntu othi mayekholwa abe nesonto lakhe yedwa. Esontweni la kuhlangana khona abantu. Awukuhlangane nalomuntu ke owakona ngo2010. Usuzothandaza kanjani? Uzokholwa kanjani? Iqhubu. Okwesihlanu okungokugcina. Kunzima ke lokho. Kodwa nako kuyamphoqa umuntu okholwayo ukuthi abe nako akwenze ukuthethelela. Thethelela. Umuntu umthethelele kosuthi ngisifundisa ukuthi umuntu ubomthethelela engayicelanga intethelo. Umuntu athe konile nje uthi hayi noma ungayanga kuye mawuza inhliziyo ayikuvumeli noma ungaya kuye uthi sibani ngiyacela mfowethu ukuthi lento wayenza kumina embi ngicela ukukuthethelela. Lokho kukwenza ukuthi uhlale usmart. Kuze kubuza abantu hawu usibani ngoba abantu bamkhuluma kabi. Yini boss bani ahlale ngaso sonke isikhathi esmart? Yini uzikhokhela wena ngaphambi ukhokhelwe umphathi wakho okuphethe esontweni. Abantu abafunda ukuyikhokhela bona ngoba ithi inkosi la ungakwenza konke, unganqoba zonke izinto emhlabeni. Kodwa mawusahlulwa ukunqoba inhliziyo yakho ukwenza lutho. Mawusahlulwa nje ukunqoba inhliziyo yakho awukwenzi lutho, usabhekene nenkinga enkulu. Safuna wena ukulwe ulwimpi uwedwa endlini. Ulwe nenhliziyo yakho uthi inhliziyo yami yehla. Nkosi busise enikuzwile izithelo zokulunga abanazo kepha baziphiwe nguwe Nkosi. Mangiphiwe nami futhi ngiyabonga. In the bank you lose.